Hello, Dumelang molweni sanibonani ninjani niyaphila ubheka lo uPrince wakamchunu Stephen Vlobber samaxhivi ziqheze masedla madobona ngenhloko umsebenzi umbhaqazo wenyanga hambe saze nebuyisi nelunda umathaze namathethe ehlenyuka kulondawo kanti ngizalwa insizwa unhlavana aqhume ezinye ziyofekela kamgogodi kambize ibabayo kamahala kahadu kaGolmane sesifikile noma kanjani athatha ratata sishaya noma kanjani ngePre-promo sikubeka esithombeni kuzokwenzakalani mesikhuluma ngeshow itende lomcimbi bheka nje ngoba konakele sikhona isicatha May 5 to 6 kanoma kanjani ngo7 o'clock indaba ethinta amaNazaretha ngiyakutshela wena abantu balindele ukuzwa ukuthi ithini inkonzo ephethe umfundisi sola ngo7:10 kuya 7:30 kanti mele gamanxe hora lesikhombisa suka phethe noma kanjani iduna lakwamahaya madoda likhona lizosihayela umlando lizocacisa ngokubheka noma kanjani imbhalo ukuthi ngabe ithini indaba kaShembe ihloko sesiphethe namhlanje kwengosi ihlabelelo zamaNazaretha sikhuluma indaba ethi uShembe namasiko kanti yaxabana yini inkolo nesiko sengisaba nokuthi ngikuhaye baba umahaya ngoba uzothi ngiyahaya ngithi ngikubiza lapha ngikuthakazele bese kubaleka umoya engcwele hayi maqingwane isihloko esisiphethe kusasa okhosini FM ekseni nje makuthi 7:30 siphethe isihloko esikhulu esithi uShembe namasiko ngakho ke ukuzihaya ke kuyaqondana ngoba nami nginhlobo shane ethithele ubusika nehlobo umehla acijile afana nakanina ushadisile hayi zala ubhuntsha sombhuntshazi habo wemntakasha ongweboza lakho insuzwa leshinga phakathi emhlathuzela abona idlozi lami elikhulu unonamathela injobo zamadoda kuze kusamadoda eqhotholozi ethaya pha amanzi entshobeni wemfethu awakhohle iBhayibheli uyibongela nje cha kusho iyahambisana lento ihambisana nje so into engalenjelwa abantu yini kusasa kule sihloko esikhulu kangaka sizobe sibahululela sizobe sibahululela sizobe sihulula kusasa sithatha umqalo wendlela simlinka nesizwe afika wasenza wabe isizwe esiphezulu namhlanje lokuyisizwe sabanguni amazulu simqhathanisa namasiko sihamba futhi siyothatha indodana yomuntu ukuthi ihlangane kanjani nayo nesiko siyibuka ke inkolo sihlanganisa namasiko sibuka nezingilozi ezikhona ezulwini imisebenzi ayifana exactly nezingilozi esiyibiza ngokwamasiko ethu onomholi kusasa kobe konakele ngoba sizobe sizophendula izinto eziningi ezikhona eBhayibhelini eziphatha amasiko akithi so futhi sicheck ukuthi yena uKristu uqobo walenzani isiko lokusoka hey isiko lokusoka yebo uJesu walenza ina hayi isithola imininingwane noma kanjani inkosi ihlabelelo zamaNazaretha uzobe khona noma kanjani umuntu akashadisile yebo ndoda ngiyashada leyo umuntu akashadisile uDr Ngoki Maye ilona ngilozi yami leyo engigadile umama ushadisile yebo ndoda ohlale ngibhekile angazangiphoqa nangelodwa ilanga ohlale nje ngibhekile kakhulu ngiyabonga baba mawufuna ulwazi elingaxutshwe lutho ulwazi elingashushumbisiwe hlala noma kanjani nomsakazo okhozi FM negama engihorele lesikhombisa uzoza ukuthi sikuphatheleni igama lami ngobheka uPrince uBK it was just a pre-promo bathi intaka ibekwa lamazolo uyethu Mahaya ke amasi ase abekwe langeni sithi abekwe langeni balaleli ngoba kusasa sizo